ngiyayishaya ngayo yonke indlela. Lolo ngevoice kade yagcina. Alright, mlalelo Voice FM, alright mlalelo ekhaya, imzuzu yakho 15 lishayele lona ihora lesithupha kuntambama. Sawubona mlaleli, sawubona mlalelo ekhaya, sawubona lapho ulalele khona isikhondla somsakazo iVoice FM. Voice FM siletha intokozo. Bengelelayo uThobani uVincent Hunjapheka uMthembu Mbalase undinani kokodla amathona akalibala ukuba endlala ewile umfana osolundike lo madoda olumahlikihli kodwa hlikizeke kamnandi ke phela ifuna izinto eziminyene njalo. Abanye baye bethi masekushisa hayi ayitika-ke eminyene basehlakazekile futhi babuye bethe madoda laze labahlikihli ulundi. Kanti-ke sizohlala nawe nje kusuka ngalo ihora lesithupha kuze kushaya lona ihora lesishagalolunye. Kanti-ke mina igama lami nguThobani uVincent Hunjapheka ngiphathela uhlelo olushasha. Mawungibona nje bethi shasha ngoba phethe uhlelo olusha, sisho sithi the late night show madoda. Hena nje uhlelo lakho oluzoba mnandi kakhulu lungene ngawo uMonday kube yena uWednesday kuze kuyoshayela uThursday. Hene nje kulokhu kumnandi nje kunje yasobe sikuphathele zona izinto ezihlukene. Kanti-ke namuhla-ke nje ngikuphathele enye insizwa lana engihamba nayo uMthobisi, kodwa-ke izozethula bese isipha yona i-motivation of the day yanamuhla. Mthobisi, sawubona bhuti. Uyaphila bhuti. Hayi-ke number 1 kuqonde kwaze kwatsheka baye besho njalo abaziyo. Sesingenile ntambama. Awubengelele nje umlaleli ekhaya, ubengelele nje nomuntu esekhaya before singene emsebenzini namhlanje. Ake ngibingelele abasemakhaya, ngibingelele abasemsebenzini, ngibingelele abasebhedlela abalalela umsakazo ohamba phambili iVoice FM, ngibingelele wonke umuntu ngabe ugulela ekhaya, ngabe ugulela la ugulela khona. uMthobisi-ke lo Mkhize, elinye igama engaqanjwa umama ungizalayo-ke wathi uhambisane. Ngiqhamuka khona le eRichards Bay, ngiqhamuka khona eSikhaweni. Amanye amakhaya ngiwakhomba le kwaSakamthethwa bathi kusogome. Ya sengenile. Sekunjalo, ngiyathemba ukuthi umlaleli esekhaya uselindele ukuthi insizwa isiphatheleni kuyona imotivation yethu yokuqala nje. Sisizongena kuyihloko ngoba ihloko esiyiphethe namuhla zinzima kakhulu. Sokuthinta lapho usekhaya, ungamtshela nje umngane wakho, atshele umngane wakho ukuthi cha njalo usondele kuwona umsakazo weVoice FM ngoba baphethe lento esidingayo njengabantu abasha, njengabantu abadinga usizo. Intsha eningi kuyimanje nje siyazi ukuthi khona abasenhlizweni ezibhlungu ngempela. Uthola abanye akusiyona ngisho isizathu sokuthi bona mhlawumbe abenze okubi, isizathu sabazali. Kodwa-ke ngengangene lapha sikelekele uMthobisi nayo imotivation of the day. Imotivation namhlanje ake ngilaphe umuntu omusha, ake ngilaphe umuntu othi-ke mina sengigula iminyaka kodwa ngiyazi lento engigulisayo ukuthi ingabe yini engigulisayo. Into engifuna niyazi balaleli abasemakhaya nolalele manje ukuthi akusibona bonke abantu abaguliswa izifo ezibaphethe. Akusibona bonke abantu abaguliswa izifo abacabanga ukuthi ziyabagulisa. Khona ukugula okwengqondo, khona ukuthatha isifo osibona komunye umuntu ungaze usithatha usifaka engqondweni yakho mase si-affecta wena. Khona abantu aba-affecta ukugula kwengqondo. Ukugula kwengqondo ukucabanga ukuthi lesifo wena esiphethe sikuphethe ngempela. Khona omunye umuntu ogulayo ongayitshela ukuthi-ke yazi nginengculaza. Khona umuntu ongayitshela ukuthi nginengculaza kanti awuguliswa ingculaza lo nje uyiphethe. Ukucabanga isifo osibone komunye umuntu wasuyibona ukukhandleka kwakho wasuthi-ke hayi yazi nami ngiguliswa yiyo le ngculaza le. Mase-ke kuthiwa ngiyaqalekisa nje sethiwa ake ngitshontshe umshini woku-check ingculaza ngicheck. Mase ngiyakutshela ukuthi yazi uma wabona ulayini owodwa
uzobe unengculazi. Ayithi awazi ukuthi-ke ku-check-wa kanjani. Mina engazi. Ngikuthathe nje uphile base ngiyakutshela, base ngiyaku-check-a-ke. Mase sengikucheck-ile, sengiyakutshela ukuthi yehlobo sami. Yazi ngibona ulayini la kanje, yazi unalesi sifo lesingculaza nawe unayo. Lapho uzobe usugula. Kodwa uzobe ungaguli ukuthi unengculaza, kepha uzogulisa ukuthi uthathe isifo sifake engqondweni yakho. Khona nabanye abantu abasemakhaya abangawuthola umsebenzi. Khona nomunye nje ongilalele, ngiyabona ungilalela wena. Ngiyazi ukuthi wena ohlele ekhaya uguliswa ukuthi-ke umsebenzi awutholi, noma uguliswa ukuthi imali kahle imali awunayo. Yazi mase ngithatha imali msakazi, ngithatha imali nginike nazi ihlobo ehlele ekhaya. Yazi singavuka ngqo embedeni Ephile. Ngavuka ephila. Okhomba khona ukuthi asikho isifo lesi simgulisayo. Imali ukuthi imali akanayo ephaketheni. Yo, hayi. Besathi nje ukusika kwelijikayo nje sikupha yona emotivation yokuqala nje. Sithi nje ukukunyakazisa ukuthi nawe wazi ukuthi ubaleke kangakanani. Kanti ke mangakuhlephulela nje kuzona izihloko esizoyithinta namuhla, soba izihloko ezithinta abantu abasha, ukuyiphatha komuntu omusha nakho ukuhlukumezeka komuntu omusha ukuthi yini ehlukumeza umuntu omusha nokuthi ukuhlukumezeka kwakhe ukuyenzeka kuqhamuke ngaziphi izindlela. Sazi ukuthi omunye uhlukumezeka nje akufanele ukuthi ahlukumezeke, kumele abe kuhlukumezeka umuntu oseceleni, kodwa ngokuthi lento ivele yangena kuyena uthola ukuthi sekuhlukumezeka yena. Mlaleli wa-Voice FM njengamanje sothi nje ukudonsela yona ingoma emnandi yayo Afro Soul bethi wemgqibelo, bese-ke siyabuya singene kuzona izihloko zethu zanamhlanje. Kanti-ke sakutshela nje ukuthi uhlelo lwethu madoda luselushasha nje, kuzomele ukuthi utshele umngane wakho, atshele umngane wakho ukuthi evikini oluzayo sobe siphethe umlilo, sobe siphethe into yangampela. Hele nje umthobisi uzomthola ngawo uMandeyi, njalo nje ngoMandeyi uzobumthola la ekhona njenge-contributor yalo uhlelo, njengomuntu ozobe esiqoqela ulwazi noma ozosithekelela ngolwazi njengabalaleli bayo iVoice FM. Voice FM-ke siletha intokozo njengamanje imizuzu ka-22 lishayelelana ihora lesithupha. Ke sithi nje ukugwinya amathe ngayo ingoma masibuya saqhubeka nalo uhlelo lwethu olumnandi. Kuyasho ukuthi kade ngagcina nje. Jesu. Lo msebenzi wenu. Hey. Kuyasho ukuthi kade ngagcina.